uNkulunkulu akakulonde kubusisa uphile uphusha uphumelele. Upastor Winning lo uyachaza amaphupho. Kwinamba yami isenza ngoba omunye wama-member noma ngomunye wabantu abacontribute kwi-channel kuphela. On WhatsApp, phone from 1905 kuphela, Monday to Friday. Zanele Vukeka, Amen Pass. Elubuza kuchaza ngoba ingubo zebandla lakho zisheza ngqongqa kuyihenga. Her church garments were bent beyond recognition, were in ashes. Ukusha kwingubo zebandla-ke naki singakusho. Kungenzeka sigeje, uma sigeje la kunanti ngaphela. Bayosicorrect abaziyo ngoba nathi siyazama. So naki singakusho-ke. Ngokwesintu uma ngenze uphuphe ijoyini yebandla, kungabe uPawulu ubuma ishile lokho kungasho ukuthi kungenzeka uzokwenza iphutha nokungcola okuzoculula isidalo sebandla sikufulathele singasakusingathi singasakuvikeli. Izaga 6:27 nomuntu angaphatha umlilo esibeni sakhe izingubo zakhe zingashi na. Ngeke. Number 2. Kwesinye isikhathi uma kuphi ijoyini yebandla kungabe uPawulu ubuma ishile. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka uyahlaselwa imimoya engcolile oma-ke uhlaselwa abantu bebandla ongenza bagcwele inzondo namagqubu nentukuthelo abangakufuni kuleli bandla. Yabona, kuyenzeka uma la kunabantu abangakufuni lelo bandla, abakufuna uphumile lelo bandla, abafuna ukuqeda ngawe lapho kuphela inyanga ngawe kulelo bandla. 3. Kwesinye isikhathi umphupha ijoyini ebandla kungabe uPawulu uhle uma eshile, ngoba lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka ukhombisa ukuthi akumele ukhonze kuleli bandla. Kunalokho kumele uphume ulishiye ungaphindi ubuye ngoba-ke alihlambulukile kepha linokungcola. Deuteronomy 7:25. Izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Isaiah 30:22. Niyakujivaza okunamekiweyo kwey'thombe zenu ezibaziweyo zesiliva nesimbozo sey'thombe zenu ezibunjiweyo zegolide. Uyakuzihlakaza njengokungcolileyo usho ukuthi-ke suka lapha. Number 4. Kuyenzeka uma kuphi ijoyini yebandla ube uPawulu oluhle uma ishile, olungasho kungenzeka kade ukhishwa emsamo waleli bandla, uphulukiswa futhi kudilizwa ukungcola noma isigulo okanye iy'nkinga kade zikuhaqile ngenxa yaleli bandla. Uma kungukuthi usanda kuthola umkhuleko wokukhululwa noma-ke usanda kusebenzisa amakhambi anamandla njengamanje ukuzilekelela empilweni bese kufa lezi iy'ngubo zishile, kanti wena kunamakhathakhatha samakhambi sayiwasho okusebenzisayo ukulwa nemimoya emibi, ukudiliza imimoya emibi njalo bese ubona isho yep bandla linde lokhonza kulo kodwa ntombelana sizokuhlolelana sibonga nje linjalo lapho. Unkulunkulu wami siyabonga abantu abanikele kwi-channel, abantu abayiseka i-channel. Ayikho enye i-channel echaza ngophupho. Welcome.